Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane wombelebele owadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kaMenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lumfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa uKhathini. Ngumlanjwana wakwaNgcobo. Omapholo bomashiya amahlangatha azoshumayela. Sibongo esikhulu. Ayisikhulu bhubesi lesibongo lesakwaNgcobo. Sikhulu. Ayisikhulu isibongo sakofuze. Omashiya amahle. Ngibakhonzile ofuze ngoba nakube ngiyaphila uyazi leyo ngoma leyo ingane zoma. Phila lidlozi la komalume. Phila lidlozi la komalume. Injalo. Ayofuze mfowethu abantu abayigugu kakhulu. Mina ngisho ukuthi abakithi abalona igugu oKhathini. Ngoba nje ubungibone nje nginje. Abona abantu bakaNgcobo labo kanje. Mangaletha abafowethu manje la uzovela ubone ukuthi hayi labo oKhathini la. Uyabona? Kodwa ngoba ithongo la kaNgcobo ilona elingigonile. Ingakho ligugu kakhulu lapho bese. Ngoba phela lingigonile kubese. La ngifukamela. Yeah. La ngikhulisa. Uyabona lo? Ligugu kakhulu. La kwenza indoda. La ngenza indoda. La ngenza indoda. Kunjalo. Hayi no kunjalo. Bathi ke akukhulelwa ubudoda. Kunjalo. Wonke umuntu angaba indoda ngoba ubudoda awubi indoda ngoba usuganiwe kubese. Ngoba kuyenzeka umuntu agane. Kodwa izenzo zakhe kube ezokufana. Thola ukuthi mhlawumbe usahubhana namantombazane phansi phezulu kodwa uganiwe. Umfana ke lo. Ingane akakhulisiwe. Uyabona lo? Manje ubudoda buyinto eyancika kakhulu esenzweni. Uyabona lo ndingaba ukuthiwa ukukhulelwa ngoba ngisho umfana omncane angabi indoda. Uyaba indoda adlula abantu abaganiwe. Ngezenzo zakhe nangobuhlakani. Nangobuhlakani. Yeah. Bhubesi asibakhumbuza abantu ukuthi uBhubesi ubani. Alright, uBhubesi umshana ke wakwaSibisi lo. Umntwana wethongo. Ngiyasebenza ke kakhulu ngomsebenzi wabantu abadala. Yeah. Siyasebenza la ngesithunywa siphinde sisebenze futhi nangapha empandeni. Okusho ukuthi ngumuntu ophethwe abantu ababili kahle kahle. Noma bengababili. Ngoba esalukwazini khona nezinye izimbili okusho ukuthi bathathu kodwa ke principal ilo khokhokazi bese kuzoba ngapha ngasempandeni kuhamakhehla amabili kodwa ke elivela kakhulu liba lodwa kodwa ngiyazi ukuthi mabili so ke ngumuntu osebenza kanjalo nginezikhwama ezimbili nginezindumba ezimbili indumba kamkhulu la kunamakhambi khona bese kuzoba indumba yogogo ila khona ke ekusetshenzwa khona ngezithunywa nangeziwasho kuyakhulekwa lapho kubusiswa namanzi ngumuntu kowahamba wayothwasa angiyanga ukuyothwala angiyanga ukuyolanda igubhu anginawo kusho into engiyiconsisayo mhlambe mengibona ngingaboni kahle cha mengibona ngingahambi kahle ngazi ukuthi khona engakuboni kahle ngishaya phansi ngedolo ngiguqe ngiphahle ngishone emanzini ngenze lokhu engikwazi ukuthi mengike ngakwenza idlozi lami lengiphethe leyanyakaza yimina ke nje loyo uBhubesi ke lo elibhonga kuduma izinto abanyazi izibumashaya phansi kushunquthule bese phama uphondo shaya izinto shaya imfama kazi impunga yesintu yona iyubani yenzani khona umunye obengidelela la efonini wena ufika uzibongele bese ushiye kanjalo kodwa manje ufuna ukukhuluma ngiyabona lo muntu lokusho ukuthi anganalo usizo kodwa manje akangitshelanga ukuthi uba awu yazi lo muntu lo ekhuluma ngefonini efonini uthi ngivele ngibashiye kanjalo hawu yini afuna ngiyichaze mina ubani ongazi ukuthi kusho umuntu omusha loyo kusho ukuthi umuntu omusha phela loyo kusho ukuthi angazi nami noma umuntu lokho angazi ukuthi ngisebenza kanjani
umuntu omusha ngisho kuthiwa umusha Bhubesi uyangizwa nje ngiyakhuluma mina imphelandaba mawuza kumina sisuke sizokhuluma angihloli mina Bhubesi imphelandaba siyaxoxa ufika nenkinga uyibeke phezulu kwetafula uma ikhambi singenalo baningi abelapha eke ngibabiza yebo lo ekuzothi angikuthumekele ngizokuthuma kuyena uma ukuthi kufanele ngikuthume kuyena uyabona ngoba ngeke sikwenza konke yebo kunjalo uyabona lo manje ke imphelandaba siyaxoxa okwamanje amakhambi asikakabi nawo sisazoba nawo mhlawumbe kuyaxoxwa kuhlaziwe ujulwe ngokujulile ngoba umuntu uzozothi uyaxoxa bese etshothi hayi mfeni ixoxele nje kanti cha ukuxoxa lokho okuhamba nokujula nokulalela umoya phakathi weBhubesi yebo ngiyabona namnewethu izinto ezinhle lezi mina into enokugquma phakathi ngiyayithanda mina Bhubesi ngoba igeza mina igeza omkhulu bami nogogo bami igeze nabantwana bakini abangembethe ngiyabona lapho bese lento uyiphethe iningi yasehamba yantathu kanjalo yahamba yantathu ngibona ngathi ikhombo cha phela lana ngizogcina isithembiso uma kuukuthi uyakhumbula wakwangiluma indlebe ucelela abalandeli bempunga yesintu ukuthi uyacela ukuthi sike sibakhele into ezoba ikhombo nje futhi engeke izishaye kakhulu ephaketheni ngoba phela bakhona abantu othola ukuthi banezinkinga izinkinga zabo uthothi ziyadinga ukuthi balekelele ngokuyisa emanzini okuwumsebenzi esiwenzayo loyo kodwa uthola ukuthi amandla awakabi khona waseke uba nesikhalo noma uba nesicelo ucelela ke labo ukuthi ke uyacela uyabacelela abalandeli bempunga yesintu ukuthi sibakhele nje into ezokwazi ukuthi isize loyo ongakabi nawo amandla mhlawumbe ukuthi ahamba emanzini ayolungisa lokho okusuke kuvelile mhlawumbe mezohlola lena ke ikhombo yesigezo kule khombo yesigezo lokho nje okokuqala intelezi le eyokufutha intelezi le yokufutha iyona egeza umuntu lo ophilayo lentelezi uyafutha ngayo ugeze ngayo u3 days kuyikhombo lezi zinto ziyahambisana uqala la ususe wonke kamathunzi la ususe konke ukungcola isisa nezichitho lentelezi le iyafutha iyageza uma kusuqedile lo 3 days lo sibe sesingena lana ke sesigeza idlozi la uyaqhuma nakhona uyageza la u3 days nakhona la isigezo lesi sedlozi ongena kusona mase uqedile la kahle kahle le khombo ya 7 days yebo shuthe ku 6 days lo uma usuqedile ngedlozi usungena lana ke esithunyweni ayithanda kangaka le ayilele ngivele ngayithanda isigezo sesithunywa ngoba unezithunywa kakhulu isigezo lesi seyithunywa uvela ufake nje eBhayideni bese ufaka no2 liter wobisi ebese ufaka nemali emhlophe bentathu ebese uqala uyasikhulekela ke lesi sigezo lesi usikhulekele nje usikhulekele uyicelela ucele nezithunywa zakho ukuthi zonke ayihlangane eqoqana izithunywa zasentabeni izithunywa zasemfuleni nezasezibeni nezasempophomeni ezasolwandle nezithunywa zasekhaya kwabantwana abancane abaphila nabangaphilanga amanono ubabize bonke la ebese uyageza ke la kuba u1 day kodwa leyo kwesithunywa ukufaka ubisi kube u2 liter wobisi bese ueda namanzi abandayo uyazi Bhubesi kukhona umuntu la uzothi hayi mina kwaloko okuthandaza mina ngikwazi mina hayi angiboni futhi ukuthi nginesithunywa mina ungabe mhlambe le khombo lengcenye le idinga lo muntu lo onesithunywa kuphela noma idinga wonke umuntu iqiniso lithi ke mne wethu akekho umuntu ongenaso isithunywa akekho umuntu ongenalo idlozi ngoba idlozi phela ibona okhokho bethu izithunywa kuyaba yilabantwana abancane abadlula abanye bayaphuphuma abanye badlula bese bancane kanti futhi kuyenzeka uthola ukuthi nogogo wakho emathongweni ngoba mncane uyingane afike kuwena njengesithunywa so akwazi ukuthi singathi khona umuntu onesithunywa khona ongenalo idlozi khona cha
wonke umuntu ophilayo nje emhlabeni unalo idlozi, wonke umuntu ophila emhlabeni unaso isithunzi. Kuphela kuya ngokuthi imuphi osuke ephakeme kakhulu ngaleso sikhathi. Kunjalo. Futhi kuyenzeka uthola ukuthi naseyigezweni uyambona ukuthi lo muntu unezithunywa kakhulu noma umgeza lo muntu uqala ngaso isithunzi ebese ugcina ngedlozi. Yabo akusi fashion lento ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uyogeza umuntu ufuna umgeze ngempande eqala bese ugcina ngokumgeza ngokuhlambulula isithunzi. Kuyenzeka uthola ukuthi omunye uphethwe ilesisalukwazi esamba nezithunywa. Isona salukwazi esiwukhiye lesempilweni yakhe. Uma uqala uyomgeza lo muntu uqala ngaso uqala. Njengomuntu owumnikazi nophethe impilo yalowo muntu lona. Ubese asibonge kakhulu umne wethu. Asuthathe imbukelo wempunga yesintu lomfanekiso oqoshiwe siudlulisele kwabanye ngoba nakubona uzoba usizo. Lesigezo lesi Bubisi. Ngiyacabanga mina ukuthi akusona isigezo esidinga ukuthi umuntu azabe nenkinga ethile. Cha. Uyabona lo? Cha. Kodwa uma uwumuntu uhlala ngaso sonke isikhathi uyihlambulule ngoba ukungcola sikweqa endleleni. Abantu abasifunayo Bubisi basithola kanjani? Alright, okwamanje sisatholakala kithi lesi sigezo lesi, le khombo lesatholakala kithi. Kodwa ke uma kukhona umuntu ofisa mhlambe ukuvela ngapha kwimpunga, mhlambe singahlelela indaba yokuthi njalo ngesonto mhlambe la uyabo nathi nasekuposeni uma uthi udinga ukuposelwa siposa ngolesithathu nangesonto kuphela. Izona izinsuku esiposa ngazo. Uma uzodinga ukuposelwa ngolesithathu okusho ukuthi kuyofanele ukuthi wenze sure ukuthi uya-order, uyakhanyisela ebese mekushawa lwesithathu usambisa ama-order. Ngise lapho nje ngoba lokhu into esenzela abalandeli bempunga yesintu TV. Inani lale khombo leli lizoshiwo wena. Inani lale khombo? Akulungile solibhala lapho. Solibhala la ngoba manje ngizosuke ngingakwazi ukuthi ngivele ngiligagule njengamanje. Kodwa ke mbukelo wempunga yesintu ngangibe nesicelo kuBhubesi ukuthi njengoba naye enazi izinto ezilekelela abantu ngiyafisa ukuthi asifikele nezinto zokuthi abantu bageze ukuze kukwazi ukuthi iqaqeke into zabo. Uzokhumbula ukuthi akuthina sonke esiba namandla ukufinyelela ekutheni sikwazi ukulungisa ezinye zezinkinga. Lokhu kakwenza umne wethu kufana na umnikelo especially lesi asenzayo njengoba nabanye abelaphi bendabuko beke bafika bazokwazi ukuthi basethulele especially abazokwazi ukuthi balekelele ngazi abantu. Le nombolo ozibonayo zivela ngiyacela ukuthi umshayele kuzona uma kuukuthi le khombo uyayidinga intengo yakhona iyona lebhalwe la ngezansi. Uzokwazi ukuthi uzitholele yona uma ufuna kuposele uzomthinta kuzona inombolo lezi. Ngiyacela ukuthi umfanekiso oqoshe sowuthathe sodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami. Mina sengife mina